Yokikiza abafazi sayithatha zonke intombi zangakini bafana uma sishale yobakamisile sekunjalo eyokusebenzisa ifoni emsebenzini. Ngeke ukusebenzisa ifoni emsebenzini akuvumelekile. Kodwa ke usungayisebenzisa phela meke ngothi leyo call engenayo i-emergency. Ngicela ukubuza ke Mlungu. Ubona ngani ukuthi i-call i-emergency ungangayibambi ifoni? Okay. Alright, sendingayisebenzisa ke ifoni uma kuya ngokuthi phela leyo call angeke izikuphazamise emsebenzini wakho, uyabona? Itiye lasemsebenzini. Eyetiye ke weyengane zakwethu ngiphezulu kwayo. Sizama ukuyilungisa niyabona. Yabona ningakhohle ukuthi phela nina nisakwi temporary. So ezinye zezinto asikawubi nazo manje. Siyoba nazo ngokuhamba kwesikhathi. Yabona? Sibonga. Eyokubhema emsebenzini. Bengicela owale eyokubhema ngikhulume naye ngqo. Yabona? Ukhona yena obhemayo la? Okay. Siyidlula ke le. Ngoba akekho obhemayo. Mana, kanti uMlungu bengashongo yena ukuthi ngawabhala amagama ethu. Sibhalo anonymous. Kunjalo ngisho njalo impela. Cha ukuthi phela ngibona ukuthi uMlungu ekuze thina ubuzo obhemayo ekubeni Mana ke nocansi ngabe wena obhemayo? cha. Bengibuzela ozakwethu uMlungu. Ibona ababhemayo. Hayi kanjani uMlungu. Mina engizama ukusho ngiyahlawumbisela nje mhlawumbe obhalile le complaint lena ukuthi na ubhalela ama visitor abhemayo yabo. Okay. Niyabona ukubhema emsebenzini kuvumelekile. Kodwa phela kuyaye kube nalezi indawana lezi zokubhenyelwa kuzona uyabona. Lezi thina esingakabi nazo. Into engenza ngithi mina ngifuna ukukhuluma naye ngqo ukuthi phela kuyenzeka sekusala lezi inqama egcekeni yabona kanti mina angishayisani naleyo nto. Mana ke Mlungu ngicela ukubuza mina ukuthi na usibona kanjani isinqamu sogwayo obhenywe yivisitor nesogwayo obhenywe umuntu osebenza la ekhaya. Nocansi yabo la azele uzokhuluma ngogwayo uma kuwukuthi wena zazi ukuthi uyaphema iba responsible. Hayi mina bengasikhulumeli mina kodwa hayi bengithule. Singaqhubeka. Ukushela emsebenzi wow ngeke angeke bafethu sibadala nani niyazi ukuthi once nashelana emsebenzini umsebenzi uyaphazamiseka phela. Kodwa Mlungu leyo kushela ayiphazamisi kangako ukusebenza ngoba phela awushela usuku lonke. Futhi Mlungu mawushela ushela ngomlomo hayi ngezandla nje. Mtamarishi uyazi na ukuthi uma ushela udinga ifocus ngeke kumsebenzi ungaphazamiseki. Awumeke la awamaningi amantombazana engene ephuma nisuka nishela bani nini? Mtamarishi wena obhalele complaint. Hayi cha Mlungu. I-handwriting isho njalo nje. Hawu Mlungu kanti wayo lokusola umntamarishi ngale ndaba yokushela ngibe ngikhona nami ngingqwele. Hawu Jesus makade. Okulandelayo nina nizothi ngimsoli yini uma Hadebe? Cha ukuthena Mlungu kuleyo kubhema ungisolile kodwa kulena yokushela awungisoli. Cha kahle mphathi mina umuntu obhala icomplaint yokushela. Mahadebe uthi kunjani? Mphathi angithazi ukuthi singene 7 siphuma 5. Manje ngishelwa nini? Bona bashela nini? Mphathi ngcono sivumele noma ukuthi sishelane ke ngesikhathi selunch. Mahadebe lalela indaba yomashelana la emsebenzini band. Ngisho ngazi kube leyo lunch noma yini akushelwana emsebenzini. Finish. So what if niyajola ke? Nenze njani? Kukhona abajolayo la? Niyabona?
abekho abajolayo. Ngani zakwethu ngiyacela. Uma nibhala ama-complaint, asobhala ama-complaint ama-matured. Kube ukuthi mhlambe sibanga iy'ndaba zemishado into ekanjalo. Hhayi indaba zomajola, hayi ngeke. Yabo mina mlungu wami, mina kade ngiyibuka lento ukuthi ayivale nje indaba lento yama-complaint. Ngoba umuntu acomplainelayo. Kanjani manje? Ukuthi mlungu kuze kube manje ngabhala i-complaint kodwa awukazi uyifuna i-complaint yakho. Hawu ngeke. Le toilet ngayichaza nje nocansi. Mina mlungu i-complaint yami ngayibhala kuqala kunabo bonke abantu ilapha ngaphansi. Eyoku Hawu ngeke. Ngeke ngiyifundele mina. Hawu ngeke phela. Uyabona-ke mlungu, into ade ngisho yingakho ngithi na ayivale indaba yama-complaint ngoba khona ama-complaint angafundwa. Nocansi, lalela. Uma ngayifunda le complaint, sekuyaziwa ukuthi ibhalwe uwena. Uzobe ungaseyena anonymous. Lalela, woza la, angilandela. Ufuna ukuthini lo muntu? Nocansi, udla imbamba wena. Hayi cha mlungu angizange ngikuthinte utshwala mina. Nocansi khuluma iqiniso. Udlila imbamba wena. Hawu mlungu ngithe qabu kancane isiZulu. Okay mlungu makuchazele ekhaya kade khona into encane ibikhona uyalazi-ke nawe usiko ubuhambisa ukuhamba fanele ukuthi iqhabu kancane before libeke insizweni. Nocansi. Nocansi uyabona le imbamba? Angizoyibekezelela mina yeso. Ingimi la, yeso. Hawu mlungu ichazile nje ukuthi khona into ade ikhona ekhaya kunomsebenzi. So ngithe qhabu kancane ngikhipha ubuthi. Ukhipha ubuthi. Ya mlungu njalo. Awutshele mina apha emakhaya akho. Amakhaya mlungu angali kwaNongoma. Washo ngabona. Awungitshele yini e-right ngotshwala oyaziyo? Ufuna ukwazi. Okokuqala mlungu, utshwala kungineza isibindi. Okwesibili kunikeza amandla. Khona esinye isikili-ke futhi kunikeza sona. Ukwazi ukubona ngisho ijazi ukuthi abo le ngane le iyijazi ingane egcekeni. Uyabona-ke, suvele ukwenza kwacaca. Kushuthi wena uyinkunzi yesidakwa. Hayi-ke mlungu, usuyibeka kanjalo. Ngiyaphuza kodwa ngiphuza nje temporary. Ubungafuni ukuthi occasionally lapho. Hayi, bengifuna ukusho njalo mlungu. Okay. Manje awusho le ndaba yakho namajazi. Ijazi ukwazi ukulibona salincane noma nje uyabo. Ijazi mlungu uyakwazi ukubona lincane phinde futhi ukwazi ukubona lidala ngoba phela liyakhula. Kodwa ku depend ukuthi na lo muntu lo uzolikhomba ijazi uzophuza nini abese yadaka ukuze akwazi ukulikhomba ijazi. Okay. Yima-ke mlungu akubuza indaba yamajazi yini usola ukuthi yena ingane yakhe ijazi noma wena. Hayi, ayeke indaba zomasolana nocansi. Uyazini asibiyele lapha kuma-complaint. Azongicasula. Hey. Ngicela ukubuza-ke mlungu. Kwenziwa yini ukuthi kube nabantu abathathwayo mekodinga ukuthi amanye ama-complaint kuyiwe nabamakhosombeni kodwa ekubeni thina wethu edekidwa khona la ehlanganeleni? Manake. I-complaint leyo noma umbuzo. Uyabona uma kuyi-complaint, ngicela uyibhale la. Hawu. Pho wangayifunda mlungu? Mameshana. Phela mangiyifunda manje le complaint, izocaca bha ukuthi wena oyibhalile. Obvious, angise ngibheke just anonymous. Yabona-ke yingakho mina bengithi ayivale lento lena ye-complaint box. Hayi, nampela hayi ngathi ngivulana naye nocansi this game. Phathi, nginombuzo la. Uma kuwukuthi odani ucomplaina ngento eyenziwa umuntu la emsebenzini kodwa yena aqhubeke yenze, uyele wenze njani? Umbuzo lo noma i-complaint. Uwumbuzo kuwena njengamanje kodwa ngiyacomplaina ngaye.
Fundeke mphathi uzoyizwa. Manani wo. Ngiyabona ngathi asi-understandani la. Ngicela sivele siyivaleke manje lento yama-complain ukubheka la ebhokisini. Sivele sifake wona lo mthetho omusha su-implemente lokuthi si-complaina live. Ngiyabona? Uyabona next week mase siphinda futhi sihlangana kule mbuyazana. Hayi sobe sesihamba ngoshuno omusha ukuthi si-complaina manje live. Kodwa soqale phela siqedele lawa niyabo? Seyingahlanzi indlu. Wo, before nihambe. Nami phela njengomphathi ngine-complain. Mana-ke mphathi. Hayi boye. Ngumphathi wenu. Hayi boye nini? Hey. abafuna umsebenzi waqasha mina uqasha mina umluwane uqasha mina